Sitututani. Hey, awuyilapha. Angazi ke wena ukuthi usakazana ngoba ngizokuthi sifa. Kodwa ngihamba kuba wami. Ma. Ngithi mina nami ngingayi lapha. Kusho ukuthi nawe awuyi. Sonke la endlini sihlala phansi. Hawu mama umtshele. Nalento omamile la. Ayikho ingane yala ekhaya. Izohamba iyojayiva. Ngizokuthi sizwana wengane. Ayikho futhi ingane yala ekhaya. Ezokhuluma nabafana ngefoni. Ngizwe ukuthi ngithini kwenze. Ngithi ngiyabona. Sembe sezwana. Ngoba yasibona lesikole la sodla wena. Hayi wena balumi yangikhenya manje. Ngathi ngahamba ngihlala wami ngiphume kule ngizongicontrola ngathi ngiyabona umoni. Hey, ayinkulu binginonela. Hey, ina ingane. Awusabi ngisho isibindo naso sinefuthe eceleni. Angukhulisanga kanjena. La ekhaya yonke ingane yalalela. Ilalela abazali bakhe, abomalume bakhe, abokhokho bakhe, nabantu abasesiphatheni. Ngisho nabomakhelwane. Wena ufundisa ubani ngene nyova de bokhuluma. Yo, hayi ngangibhoka she.